Mile sithi inkunzi isematholeni bakwethu. Cha, ake ngibuze lapha, ngibuze nangithi mina uma ngabe sithi siyahlaba, sihlabela abaphansi, uginqa isilwane ekhaya siginqela abaphansi, yini lo mkhuba osukuwenza ekhaya? Ngoba lento le engizoyikhuluma lana yebo iwulwazi olungandele muntu. Nami ungifundiswa ngalo uma ngilele ngoba phela endulo cha ngangingekho kodwa lokho engisuke ukukhuluma ngisuke kuyinto engisuke mina ngiyabelwe abantu abadala amathonga hhayi amadlozi, amathonga ngoba kunomehluko lana kwithonga nedlozi, kunomehluko bakwethu singadideki. Kodwa-ke engifisa ukuthi sikuchaze namhlanje lokho ukuthi uma ngabe sithi siyahlaba, sihlabela abaphansi, sisuke senzani? Yini ukuhlaba? Nawuthi uyahlaba, ukuhlaba kuyini? Ngoba uma ngabe uhlaba kahle kahle suke kuwumkhuba othile osuke uwenza. Uma uthi uyahlaba-ke wena uhlabela abaphansi usuke wenzani? Ngoba one nje uma ngabe uhlaba uginqa isilwane ekhaya, uvula indlala lapho. Okokuqala nje naphi ubufakazi bangakhi abantu abahlabayo kuze kube manje nabephuma beyohlola sithi ithonga liyakhala, fanele wenze umsebenzi, fanele wenze ukuthi. Ingoba vele usiko yinto engagcineki, futhi usiko uma ufuna ukulugcina awukwazi ukuligcina ngesilwane. Angazi noma ngiyazwakala yini? Usiko uma ufuna ukuligcina awukwazi ukuligcina ngesilwane. Kuney'mpande umvelinqangi nonomkhubulano abazidalayo ukuthi muthatha lesi hlahla lesi nalesi besithatha ithambo lalesi nalesi ukuhlanganise inhlanhla yakhe iyaqhuma iyaphezulu lapho. Yingakho ngeke ngithi mina Sithole, uma ngabe uthi wena uyahlupheka, sengizame konke empilweni akuhlangani lutho, ngihambe zonke iy'nyanga noma ngihambe zonke izangoma awuhlanganayo. Uma ngabe mina ngithinta into ewumuthi ivesane ithule ingasasebenzi, ngithi mina ngeke uzithole kuwena. Awusondele uze la ngikunikele into yenhlanhla mina, ngikunikele into yenhlanhla, sikuphathise inhlanhla osuke uzalwe nayo. Bese lo mkhuba wokuthi kuloku uhlaba-ke uhlaba lo mkhuba abantu kufanele bawuyeke. Bese naye futhi ukugijimela ukuthwala ngoba ukuthwala kuyingozi futhi kunjalo nje kuyanihlula. Nami angithwele nje ngoba kuyingozi ukuthwala. Ngikwazi impela ukuthwalisa kodwa njengoba ngingathwele nje kuyingozi ngoba kuyahlulana ukuthwala. Ngiyake ngibezweke abantu bathi angeke phela ukwazi ukuthwalisa wena ungathwele. Alright, ngiyanizwa nisho njalo ukuthi ngeke ukwazi ukuthwalisa ungathwele. Uma ngabe uzozalwa nesiphiwo, uzalwe nesiphiwo, isiphiwe lesi nje sokusebenza abantu, njengoba mina nginaso, ngizalwe naso ngasithwaselanga. Intombi engizalayo ayinaso lesiphiwo lesi. Niqonda ukuthini-ke? Niqonda ukuthi lesiphiwo siqhamuke kanjani? Okay, angithi isiphiwo nangabe unesiphiwo suke kungeyonto yakini, suke kuyinto osuke umbathiswe yona onomkhubulano nomvelinqangi usuke ekuthembile ngayo ukuthi uzolekelela abantu kodwa akuyona into yakini. So uma ngabe mina ngithi nginalo ulwazi lokuthwalisa umuntu ukuthi uthwaliswa kanjani, ngiqonda ukuthi ngithwele lapho? Cha, angithwele ngoba ngiyakwazi ukulalela imimoya ehlukahlukene. Uyafika wena kimi uthwele, ngikubuke ngibone ukuthi lento le noma lesipoki noma lo mantindane uvuswe kanjani, ukhandwe kanjani, ngikwazi ukuthi nangabe sengibone ukuthi ukhandwe kanjani. Bese obvious sengiyakwazi ukukhanda noma kwenye inkathi ngiyambulelwa ukuthi lokhu nalokhu ukukhandwa kanje. Ufuna ukuvusa umkhovu, thatha lokhu nalokhu uye ayeke ngisho ukuthi uyephi kodwa wenze kanje uvuka umkhovu. Uma ufuna ukubona umkhovu wendalo noma ufuna umantindane wendalo wamvelinqangi wadala umvelinqangi, kunendlela owenza ngayo. Msimang, icishe Msimang.